Nuzana ngikhuluma lobani la? Ukhuluma lo obviously Obviously Lusinga. Lusinga. Lapha mbona uyathengisa ke ukudla kwesintu yimbhida le. Ngimfusha wolude lo. Umfusha wolude omuhle kangaka. La ngamatemba. La ngamatemba la. Okay. Le beans la. Lo ngwani umfusha? Lokho ngolude. Lokho ngolude. Okay. Okunye lokho ogcile wena. Lokho kunye ngama crush. La wonyawuthi. Okay. Lawo uyithi lawo umuntu la. Onye ngokufida inkukhu. Yeah, ngokufida inkukhu. Uqale nini ukwenza into lezo? 2011. Uphume esikole? Mphume esikole. Azange usebenze. Hayi, bengakaqhatshwa. Ulokhulele khona? Hayi. Phela kahle kahle mphume esikole ngahle uya ngazozama la. Kunjani lapha emsebenzini wakho? Kulama challenges kodwa hayi khona kufana nokuhlala. Akufani nokuhlala. Abantu bona bathini bakhona nama customer nje abaningi kangaka? Ama customer abuya but sesibula ngaba semgwaqweni. Emgwaqweni abantu baningi kakhulu abathengisa. Abathengisa ngekho emthethweni. Lile libhadalayo lapha lama rent kuyabe sokusichaya. Ngoba abanye bathengisa mahara nje esitaladini. Ngokuyi-challenge. Nxa likhuluma laba abakhulu kwabe-council bathini? Lokho besithi bazazama ubakhipha. Bathi into yokuprocess. Bazama. Okay, manje kodwa kuyalibulala ku-business. Ngoba wena awugijimisa kwendawo ku-one ndawo khona. Thina kuyasibisela emuva. Ngoba kuyamele sibhadale i-council. Kodwa uthengisile ngoba uthengisana. Imali yabefunakala. Right. Ulonkosikazi labantwana? Nonkosikazi nomntwana yethu. La wenzani manje uyasebenza nambula uphilayo? Wayenza ikhosi yokudla uyalo. Okay. La uyazisebenza. Ora zokuthi usebenza zokuthola i-payslip hayi? Hayi, bengakayithola. Ngingazi kuma khona ngizayithola in future. Balayela abantu ukuthi utholakala ngapho kwenze ukuthi omunye ufuna ukuzofaka izandla lapha kuwe. Mina ngitholakala eRenkin eMalaleni. ERenkin endala eMalaleni next to Fortune. Lapho kule fence khona. Esitendini sokuqala. Egedini ngawungena khapha. Lokuqala elincane ungathi udinga undimande khona kuyamthola. Undimande inamba zakhe zocingo zithini abafunayo? 077 338297. Akuphinde ndimande. 077 338297. Awufuna ukudla konke kwesintu ofuna ukuthola lapha. Abanye nxa likhona emazweni lingamfonela uyahamba uyachiya ngikhaya ukuthenga lithengele ihlobo labangani antu ungahambisa. Hayi siyayenza njalo. Ngaba kuhle kakhulu.